Akayithole uthole nje icathulo. Yazo ngakwazi khona bophatha. Ngabizi ICC wangena Labo phathi. kuwe phatha. I-all white labo phathi. Yonke into Labo phathi. ngicela usayibanga ngifuna namanje icathulo. Sayizibanga. Ukusayibheki. Yabo kusimple. Ngokusazi Lena ungilesikhwama sami lapha lesi ubhaka apha emotweni ngifuna ukuthina nomfana icathulo. Bakithi into enhle kangaka. Hey, Sengamazi lo mqhubu ngoMasipho. Lo mndonga isikhonze sobhaka. Engane wafika. Hey bakithi. Nokusasa. Uyabona ukusizile ukuza ngapha. Ebilanga qhaqo. Ngakho ezoqhona esuthi. Lesotho. Ekuzogqobo. Ngakho. Ezoqhona esuthi qawe. Iyabheda. Enana suthi ugqoka bona. Bese Kusiza ukuthi ke maye sontone bagqoka. Wavele egqoka igown efaka bona. Labo phathi la. Nasesitezo vele kodwa ubuye bevele ngabo. Awulala ngabo. asebembushile kodwa. Hayi basebenzile. Awubuka nala sebesenza kanjani. Buka. Sebephela ngisho manje amlobo ke manje qhaka yingeke. Hawu. Bese ngathi why uphungeze noma usabayi. Imali emzwakele. Ngeke ngizekale. Hey njengoba la baby. Ngicheck hayi. Akhala sekusulwa. Vele tezi kwa sona sakho. Hayi Nesitele kwesa. First cup do hade wahlala phesheya. Yeah, thwesa okay. Awu imali yophaqa njalo. Imali phaqa lona lonke le. Cha phela cha angithi sishintsho phaqa. Ngicathulo mfethu. Ayihlunga phela Hamba na. manje la qala uyothenga into zokugqoka. Masonto lengane ngithengele. Ithengelwa amateki manje necathulo. Usayizibala una usayizibala. Ngokusasa Bakuyathathwa ngizobona phambili. Yazi one man. Ayi. Yeah. 4 6 8 Hawo sir. umdedelo ukusebenzela ukushibhira zoso ungenisa umdedelo 1000 lo ngaqhama pay 3. Okusho nawo umcimbozana kwidala. Umcimbozana kwidala ijula ebenzathwe. Sazo-eda ne-under ngabe bak-under yingwe. Hawu. Na vele under ku 200. Yebo yashintshwa ngosashenya. Yes. No 200 kapetrol nalonzo thafa ipetrol ngoba akuhambi kahle. Wambe ugunda. Yebo. Akunda. Cha uthamba ugunda. Ithatheke le. Ithatheke manje. Esigebengu manje ufuna ukubulala inkonzo yomnazana manje. Hayi lutho angisona isigebengu ngizona. Malini le? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Yazi. Ngihamba ngiyokuthatha amothenga ukufaka ngayo. Uyashintsha ukuthenga ukushintshe futhi ungaqongi intodwa njalo neyazi. Enomuntu ongaseshow ufuna uzongihlaza. Uzokuhlaza la. Yazi Noweli ubekhala ngayo. Noweli ubekhala ngayo uthi uyahlazana. Uyahlazana. Noma ngizohlaza mina. Hey bakithi. Ilunde likazolonke. Ngiyabona. Hayi ngiyabona cha ngabe ngiyabrasha cha. No Brazil. Umqondo wakho obtabanye usuze. Hayi ngizona hayi ngiyegqikile mina hayi. Unokungibrashelana manje. Hayi mina thiya le police lo. Thiya le police. Hayi police ilundi. Hayi ngiyabonga cha baby. Hayi cha. Mfethu kusasa kwande cha. Kulo nyanga. Uzobona uzosefaka icathulo. Namanteke. Engabhakanga ngoba. Yebo cha uzohamba ngokuthenga manje icathulo. Manje bakwenza thatha iqhamuka lento kodwa uzozwa Hayi Iyathatha imali phela. ufuna buyisa imali. Unamona lo muntu. Uzomthathela ibhedayo. Ngathe phela. Hayi uzohamba cha. Kodwa mhlawumbe uthi itolo la ngiya. Mhlawumbe Hayi ngeke Hayi, kahlabisa. hambe. Hamba nemali kapetrol. Hambe shushu. Hayi Hluhluwe ngeke nasehluhluwe. Ngeke Hluhluwe. Akaye kaNongoma. Ungakuthola Noma kwaNongoma. eBay. Akemtuba. Ya, yes emtuba. Oh. Ulongoma seduze mawula. Cha uNongoma seduze. Nemali kapetrol. Hayi. Cha kwaNongoma. Kuyiphola.
hayi ngitshela Wafethu Masonda ngicela umambise mfana le pholo yakhe yafa Angabe sawathanda nomcimbi. Angabe sawathanda nomcimbi. Ahamba osothi impilo yakhe. Emcimbini Osothi impilo yakhe angabe sawathanda nomcimbi. Uzawusiza mfethu ubhuti kusengezelela ngempela. Hamba uyothenga impahla uthenge yonke into kusasa njengoba usesemcimbini. Mina ngibona bona sekubalekile lokho uzoso. Osekenza ubhuti. Seduze la. Thenga le grocery sendlini. Nakho Masonda wathi uzibheke ushaya kakhulu manje. Masonda hayi Masonda hayi personal Masonda personal Masonda hayi ngiyabonga kakhulu kodwa hayi kodwa mfethu kwande ame mfethu yabona nje bafethu ngo-2026 ngeke siyibone ezinzwana ake siphumulele ezinzwana lezi sebona maye esontweni seyizobona lama esontweni zenjani mina ngisho into kuyifihlo sibona namhlanje ngiyabonga cha kodwa kumele ungibize cha noma nje okuyiwashike okusele hayi ngavusa ingcwaba la uyala hayi ngavusa ingcwaba la hayi cha Washike okusele. isebenzisa hayi phela sosayizohodwa hayi uthi kuhlumela phela uthi ezakhe ikipa ithe ngiyajima hayi kodwa cha ngiyacela cha ngiyayicelela cha yeke cha ngelinye ilanga cha ngiyacela cha ngeke ngizocosha cha lokho sekusele nje ongasadileki ayiyeke yacabase ngisengiyathela ngeblueberry ayiyeke iberry band Ibani blueberry? ayiyeke kodwa uqale la hayi zihamba baba ngoyithenga phela zihamba baba ngoyithenga yabona nje uma uthenga amapheka u3 uzoya kumcimbi olandelayo ushaye ugqoke okunye uphinde uye komuntu futhi ngibona ngishazana ngiyabona ayunalo manje ngibona ngibathatha hayi vele nami ngisematholeni yazi ukubuya imali yami hawu ngisematholeni ayibuyi imali yakho kubuya yona lo eklema nje makwenzeka something isoke singeza hayi cha ngiyozwa nomholo wami hayi phela le bakwami ngiyabonga kakhulu abangazi ukuthi ngiwenza njani ngiswela ngisho amazwi seyamazi okubonga njalo ngiswela amazwi ayize inkulungwane engingabonga ngawo bafowethu bonga phela nothuze lapha nje emdletsheni ukusize kakhulu ya ngibonga ukuthi ngize lapho futhi emcimbini wasemdletsheni sengithole ngisho ipheya bafowethu nopetrol namatiyeli mhlawumbe awu2 wazonela la awu2 bafowethu so siyabonga kakhulu bafowethu ngathi uNkulunkulu engaba shuthi umdedele ungenise ngakho hey ngempela yazi unyaka uqala kahle lokungana lo lokani yabantu zonke umdedele lezi yazi unyaka uqala kahle ngiyabonga kakhulu yazi into nyamba